Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje ngalomzuzu ukuthi umdali wezulu nomhlaba usasigcinile. Ngaleli hora umdali wezulu nomhlaba usasilondolozile. Ngalolu suku futhi usasithandile, usasihlengile, usasenzele konke ngokomusa wakhe, ngobubele bakhe nangothando lwakhe ngaso sonke isikhathi. Kubalulekile ukuthi intshisekelo yethu ibe senkosini ngaso sonke isikhathi bantu bakaNkulunkulu. Ngoba yakhe intshisekelo umdali wezulu nomhlaba ikithi uqobo lwethu, ikithi insuku zonke, ikithi mahora onke, ikithi mzuzu nangemizuzu. Buka nje izinto uNkulunkulu ezinkulu kangaka asenzela zona each and every day, each and every second, each and every minute. Umzuzu nomzuzu mangabe kwenzeka something empilweni yakho uNkulunkulu uyakuhlenga uthi udlula kuleso simo uzibone usuphunyukile kusona, uzibuza ukuthi kanjani ngidlule kanjani mina entweni enjena, ngisinde kanjani mina kule ngozi yemoto kufe bonke abantu, ngisinde kanjani mina kade ngisemlilweni kusha ungqongqa umuzi kodwa ngaphuma ngingashanga ngisho olodwa unwele, ngisinde kanjani mina kade bexoshwa bonke abantu bathi kwathiwa mina hayi ngingasurvive emsebenzini ba-retrenchwa bonke impela kodwa yimina impilo ongewenzi kahle umsebenzi kodwa mina ngasinda, mina ngaqhubeka ngaphiwa le opportunity. Ziningi izinto bantu baNkulunkulu uNkulunkulu asenzela zona emfihlakalweni singazinakile, singaziboni, singasiboni isandla sakhe, sizitshela ukuthi hayi mhlasimbe siyayiphilela, mhlasimbe ithina esenze kahle, ithina esenze kangcono, ithina esenze 1 2 3. Kanti cha, ayikho into enhle siyenzile thina, ayikho into esiyenze kangcono kunabanye abantu, but uNkulunkulu ngokomusa wakhe, ngokobubele bakhe, ngokothando lwakhe, ngokusibekezelela kwakhe osenzela konke lokho asenzela kona singakudeserve futhi kakhulukazi. Yazi ozobona when it comes to abantu abenza ububi ngaso sonke isikhathi, uthola ukuthi umuntu wenza izinto ezimbi aze alaste for many years. Why? It is because ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu unobubele nathi. Thola ukuthi umuntu uzosurvive ebhema isikhathi eside kanti there's this spirit vele esibhizi sidla ngaye, so sibhizi siyawunakekela lo mzimba ukuthi siqhubeke sihlale la sidle size sidele ngendlela esingadela ngayo. And bantu baNkulunkulu into ekumele siyazi ukuthi uMjehova ufuna simbonge. Ithi incwadi kaMahubo 103, mbonge uJehova mphefumulo wami nakonke okuphakathi kimi makubonge igama lakhe. Mbonge ngezinyawo zakho ngokuthi uye enkonzweni, umbonge ngezindebe zakho ngokuthi umdumise, ngokuthi usho ukuthi uyabonga Nkosi. Umbonge ngezandla zakho ngokuthi wenze izenzo zokulunga, usize abanye abantu, wabela abantu abampofu, and do everything in your power and energy to tshengisa umdali wezulu nomhlaba ukuthi uyambonga ngakho konke akwenzela kona. Umbonge ngamehlo akho, yonke into oyibukayo, ungabuka izinto eziningi ezizokungcolisa, zingcolisa ingaphakathi lakho, zingcolisa umphefumulo wakho, but umubonge ngokuphila kwakho, umubonge ngezenzo zakho, umubonge ngakho konke okuhle akwenzela kona empilweni yakho, because kuningi ongakudeserve kodwa wenzelwa kona umuntu kaNkulunkulu. Especially when it comes to lezi zinto lezi uNkulunkulu asenzela zona singanakile, singaboni, singazitshela ukuthi nalento kanti ibalekile, nalento kanti kumele ngiyicele, nalento kanti kumele ngiyivume, nalento kanti kumele ngiyibonge, nalento kanti yazi uNkulunkulu usihlenge ezintweni eziningi ezinkulu kakhulu bantu bakaNkulunkulu. I just learned ukuthi kahle kahle ukugezela phambi komntwana, it is a curse to the child. Imagine ungumuntu omdala uzoveza ubunqunu bakho, ubuze bakho phambi kwengane yakho, whether ugeza nayo kubhavu elokhunjeni endlini yakho ebathroom, whether ugeza nayo eshaweni, whether ugeza ngendishi phambi kwayo ingane, ubuze bakho bulethe isiqalekise emntwaneni. And not knowing that for as many years baningi abantu abagezela phambi kwezingane, baningi abantu abangakwazi lokho, baningi abantu abangaqondi. So enye into kakhulu ekumele sibonge ukuthi sibonge ukuthi uNkulunkulu ukwazi ukusidedisa ezintweni singazazi, wasiqhelelanisa wasasafinyelela ekuzazeni, and ekuwazeni kwethu konke sesikwazi ngoNkulunkulu. Into ekumele siqikelele ukuthi sikuwenzeke manje, sikugcine-ke manje. Konke osukwazi ungabisakulibala, konke osukwazi ungabisakushendezela, konke osukwazi sekumele ukwenze njengendlela ekufanelekile bekumele wenze ngayo kwasiqaleni. Because ububhaka wrong amakhekhe ufaka ushukela omningi, ububhaka wrong amakhekhe ungawufaki inhlobo sawoti, ububhaka wrong amakhekhe ufaka ubisi oluningi, usucorrectiwe ke manje, usuyazi ukuthi akwenziwa kanje. The only thing that you need to do usukumele wenze ngendlela okumele wenze ngayo, sekumele wenze ngendlela o-instructwe ngayo, ngendlela efanelekile, ngendlela eyiqiniso, ngendlela eyiyona. That is the reason why kunama corrections empilweni, that is the reason why kunezilungiso empilweni, that is the reason why kumele wenze kahle empilweni. Ukuze wenze njani? Ukuze uqoqeke kulokho kube kade ukwenza,
ulungisiseke kuloko okubhedayo kade ukwenza ukuze ungabe ukwasakwenza. But if you lack to grow kakhulu, let me just say spiritually, or grow in your soul, or ukhule, uzogcina izinto eziningi ungasazanga. But when it comes to people abangafuni ukukhula empilweni, abafuna ngaso sonke isikhathi ukubheviswa kwabantwana noma sebeno 47 years, but abheviswa kumntana, usafuna ukunakekelwa, usafuna ukondliwa, usafuna ukwenzelwa, usafuna ukuthi mama this and that. Usafuna ukuba yiloyo malume loyo uqedela ingane amaqanda mase sihambile za esikoleni aqhofoza adle nesinkwa aqeda lale lapha buka i-TV whole day. Usafuna ukuba yiloyo mntwana loyo ngaso sonke isikhathi. You do not want to grow wena, you do not want to do something empilo yakho, then yonke into izokudlula nje ukweqisa noma kanjani. Bazokhula abantu asemncane umntwana ena 23 years usedriver imoto, usesebenza kahle, useyikona konke, uyohlezi uloya malume loyana othunyelwa ama-ice njalo makumcimbi. Uyohlezi uloya malume njalo yena otheza izinkuni njalo makumcimbi. Uzohlezi uloya malume loyana noma kuthiwa umdala kangakanani usunanezingane, but uzohlezi indawo yakho ingabonakali. Like there's nothing interesting, nothing tangible ngawe. Why? Because awufuni ukukhula wena. Yonke into ngawe nje, it's just because izinto eziningi abantu baNkulunkulu, it's not about normality empilweni, but it's about growth and ukuphila, actually listening to uNkulunkulu bese uyaphila. Kodwa singakufunda bathi empilweni ufunda uze ufe. So if uzofinyelela la kuthenini khona wena usafuna ukufunda lutho, ufuna ukubambisisa lokhu ukubambisisile, then ila uzohlala khona umntwana, then ila uzohlala khona ungakhoni, then ila uzohlala khona ubambisise lokho kanti usubambisise okungekona, usubambisise okushodayo, usubambisise okuncinyane kakhulu. But udinga ukukhula, udinga ukukhula empilweni, udinga ukukhula engqondweni, udinga ukukhula spiritually, udinga ukukhula emotionally. Wazi ukuthi akuyona yonke into ehlangene nemizwa lapha emhlabeni. Wazi ukuthi akuyona yonke into ekumele ikhalise iketemise. Wazi ukuthi akuyona yonke into, all the circumstances ezenzakala empilweni yakho, that has to determine your day, that has to determine your mood, that has to determine ukuthi kuzokwenzakalani kuwena njengamanje, uzozizwa kanjani. You shouldn't be feeling ngenxa yezinto ozibonayo ukuthi okay, ngoba nakho ngilahlekelwe imali, then I have to feel so sad, I have to feel so bad. Ilahlekile. Ngeke uzuyithole. The only thing ongayenza wena ukuthi uzibuke ukuthi okay, ngiyenza njani ke manje ukuze ngiqede iviki, ukuze khona ngizokwazi ukuthi ngigibele, because isilahlekile imali yalo 3 days osele evikini. Ngingenze njani? Mawuzothi kwakuma ngilahlekelwe imali libele ukhala ushona lena le, kuzosizana ukhala kwakho, kuzosizana ukuphatheka kabi, kuzosizana ukubalisa, kuzosizana konke lokho. Ngoba akusizi ngalutho kuphela, kuzokuwastela isikhathi, kukuwastele ingqondo ekumele ngabe ihlala phansi yasabalala ukuthi okay, ukuze ngigibele ake ngizame ukuthi ngiboleke kusibani, ake ngizame ngiboleke kumngane wami, ake ngizame u1 no2 no3, try and make amends so that uzokwazi ukuhlanganisa bese uqoqa impilo yakho and help yourself. So we need to grow singabantu baNkulunkulu. We need to do something ezoba usizo ezimpilweni zethu, ezoba usizo, izosaka, izosinikeza ipush ne-drive to get to a point lapho khona kufanelekile ukuthi sifinyelele khona. But kulala kuthini ukuthi sizimisele kangakanani ngokukhula, sizimisele kangakanani ngokwenza konke kufanelekile ukuthi sikwenze ukuze sifinyelele ezingeni la uJehova asibekele khona ukuthi sifinyelele, because uNkulunkulu akasilimithile ngalotho singabantu, but ufuna thina ukuthi sizimisele ngezenzo zethu ngokumlalela, ningagcini ngokumlalela kuphela kodwa sikwenze lokho asiyaleza ngakho, uthi izwi lakhe asibe ngabalenzayo, izwi lakhe singabe ngabalizwayo, sizikhohlise. Because if uzozwa kuphela ungalaleli, ungenzi lokho yalezwe ngakho, uyafana nomuntu ongazi, ufana nomuntu ofika ibuka esibukweni ebese sesukile esibukweni usekhohliwe ukuthi bekade njani. But abalizwayo izwi kaNkulunkulu baqikelele ukuthi balenze, ibona labo bantu uNkulunkulu abakhulisa ababeke ezingeni lapho khona bazothi bebefinyelela kulo ebese bayakwazi ukuthi uNkulunkulu bambone ngesandla sakhe, bamuzwe ngendlebe zabo, bambuzwe methinta inhliziyo zabo, benze intando kaNkulunkulu ngendlela ayalizwe ngayo, because iyona into uNkulunkulu athandayo, ethandekayo kuye ukuthi siyilapha emhlabeni senze intando yakhe. That is all he wants from us. Eloko kuphela kufunayo kuthini, iloko kuphela kulangazelelayo kuthini ukuthi asenzeni intando kaNkulunkulu. That is what uJesu came here
emhlabeni wazokugcizelela kumthandazo omkhulu ukuthi mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini. And uyazi ukuthi mangabe siyenza ngempela intando kaNkulunkulu siyofana naye, ngoba yena wafika lapha emhlabeni wayenza intando kaNkulunkulu. Wafika lapha emhlabeni wabuphila ubungcwele, wafika lapha emhlabeni wabuveza ubuzulu, wafika lapha emhlabeni wayenza yonke into akade yaleziwe ngayo nguJehova umdali wezulu nomhlaba. Waliphelelisa icebo lakhe wasethi nathi singakwenza konke siphinde senze nokungaphezulu kunalokhu akwenzile yena lapha emhlabeni. Why? Because the information yayikhona ngalesa sikhathi isiyehlukile kune-information esikhona njengamanje, isiyehlukile. And konke uNkulunkulu ayaleza ngakho ngalesa sikhathi akuzofana nayo yaleza ngakho manje. Why? Because abantu they are behaving differently, they are doing izinto differently. Abasenzi njengoba kwakwenziwa kudala. Remember kudala ukuthi kwakuphilwa kanjani, kudliwa kanjani, kugqokwa kanjani, kuhanjwa kanjani emhlabeni. But manje akusahambi kanjalo ngithi, akusaphilwa kanjalo ngithi, akusadliwa kanjalo, akusagqokwa kanjalo. So whatever ezoqhamuka kuNkulunkulu from his word ayizofana nalela verse nalela zwi lela elikhuluma kubona bobaba Petro, kubona boJesu, kubona abafundi bakaJesu bonke wahlukahlukana kwabo, aboJohane etc etc. But selizohluka lizofuna ukusimanovisa around the world ngendlela esikhona ngayo, to maneuver around the world ngendlela esikhona ngayo technology, to maneuver around the world ngendlela esekuthululwe ngayo amademoni, to maneuver around the world ngendlela esekugcwele ngayo abathakathi, to maneuver around the world ngendlela esekugcwele ngayo imimoya ezangoma, to maneuver around the world ngendlela esekugcwele ngayo ama-satanist, imoya bomnyama esisebenza ngendlela enkulu esezingeni eliphezulu. So whatever izwi kaNkulunkulu azoliletha lapha emhlabeni aliyale, uzosiyala ngezinto ezikhona njengamanje, because akusizi ukuthi sifundise ngezinto zakudala ezazikhona ngalesa sikhathi. What about lezi ezihluphayo njengamanje? Because sibhekene nalenhlekelele njengamanje, sibhekene nophuzo namandla njengamanje. Olwalingandile ngalesa sikhathi sibhekene nokubhema njengamanje. Okwangandile ngalesa sikhathi sibhekene nemfebo njengamanje. Yes, yayikhona konke kokukhona. There's nothing new under the sun. Everything just repeats itself, like history repeats itself. But indlela sekungayo njengamanje, izinga okungalo seli-escalateile ngendlela eyisimanga laba ngaphezulu. So sidinga uNkulunkulu ukuthi akhulume nathi ngabantu abakhona, akhulume nathi ngezinto ezenzakalayo, akhulume nathi ngokusiza ngokukhona njengamanje, ukuze kube yithi sikwazi ukusizakala, sikwazi ukuphumelelisa, size sifinyelele emkomelweni, size sifinyelele enkazimulweni, size sifinyelele ekhaya ezulwini nasembusweni wezulu obuyayo ngamafu. So what are we going to say? Sizothi ayikho. That is why uKristu ethi ningenza konke phinde nenze ongaphezulu. Because njengamanje imimoya ekhona akuyona imimoya vele iphume kalula, but kugcwele kakhulu le mimoya le angeke uzukwazi ukuthi udile nayo ngaphandle kokukhuleka nangokuzila ukudla. Idinga ukuzituba, idinga ukuzilahla, idinga ukunxusa kakhulu enkosini, idinga ukuthi siphelele kuJehova umdali wezulu nomhlaba. Yikho kubalekile ukuthi senzeni intando kaNkulunkulu, singayizwa, singawezwa kuphela amazwi, but senze njengokusho kwakhe. Because usiyalezela ukuthi senzeni, usiyalezela ukuthi siphile ubuzulu, usiyalezela ukuthi siphile ubungcwele, usiyalezela ukuthi siphile intando yakhe mihla yonke yokuphila kwethu sihamba lapha emhlabeni. Ngabe siyakwenza yini lokho? Ngabe siyayiphila intando yakhe? Ngabe siyakwenza yini konke asiyaleza kona? Noma senza lokho okwenzakalayo, noma senza lokho okululana, noma senza lokho okungconywana, noma senza lokho esikufilayo, noma senza lokho esicabangayo ngalesi sikhathi sicabanga ngazo? No, bantu bakaNkulunkulu, which it isn't supposed to be like that. But kumele senze konke uNkulunkulu asiyaleza ngakho, because sihlaseleka ngendlela engafani each and every day. Sihlaseleka ngendlela ehlukahlukene in the dreams. Sihlaseleka ngendlela engafani ezimalini zethu. Sihlaseleka ngendlela ezahlukahlukene ekudleni emakhaya. Sihlaseleka ngendlela engafani ebantwaneni. Khona umuntu ozohlaseleka twice as much because unabantwana abawu5. Ngeke azahlaseleke njengawe onabantwana abawu2. Futhi omunye ngokuthi uhlaseleke ngabantwana doesn't mean ukuthi nawe uzohlaseleka ngabantwana. No, mhlawumbe bona uzohlaseleka kakhulu emalini. Yena ahlaseleke kakhulu ekudleni ekhaya, because kuyazi ukuthi baningi bawumndeni mamoya ingene yashwankathela ukudla bazolamba basafarishe bakhale bonke because bahlala bawu10 la. Akusho ukuthi nani nebawu2 nizoshawa ngokudla, ngoba nina menashawa ngokudla ningalala nangesinkwa.
So kuningi okwenzakalayo empilweni ngendlela esimanga, ngendlela eyahlukahlukene. We are all sibanjwe ngesikokela, imimoya eminingi iyase-revolve each and every day, just like inyoka ithandela around umuntu imround imhlukumezi. So sobona ngazuthi impilo isamnandi, impilo isa-comfortable, impilo kumnandi sidla life nani nani, but there is a dragon that is busy revolving around. And this professor sake sakusho sathi here in Africa, more especially la South Africa, there is a dragon all over engaphezulu. That is why sibona abantu indlela kugcwele abantu ama-hypocrites, amaphara, obhuti bethu osisi bethu, sorry to call that name, but ngifisa ukuthi sisheshe si-understand kugcwele asebesebenziswa imimoya yebunga, ibasebenzisa the spirit, sigcwele kakhulu, siyabusa kakhulu, sebenza kakhulu imimoya alcohol, which is this body eating spirit, okuyona usubusa kakhulu imoya wemfebo, bokuthanda izinto, we-lust, fornications, immorality, masturbation, sexuality, zonke lezi zinto, homosexuality. Kuningi kwande yonke le mimoya leyo ibusa abantwana bakaNkulunkulu ngendlela eyisimanga, ngendlela engekho right. And le moya ilibele iyanda kakhulu kunaqala, iyanda kakhulu kunaqala. Imimoya yezangoma njengamanje egcwele kakhulu kubantu, imimoya yokuthanda izinto egcwele kakhulu kubantu. Why? It is because this dragon is busy revolving around and yenza ngayo yonke indlela, ngayo yonke imizamo ukuthi abantu bavaleleke izingqondo, abantu bavaleleke indlela yokucabanga, abantu bavaleleke i-level yokufinyelela and reach that point yokuthi we need to grow enough spiritually so that sizohlezi sixhumane noNkulunkulu khona ezokwazi ukuthi asisize, asihlenge. But balahlekiswa even ngamanzi aphuzwayo empompini. They are full of, is it fluoride, fluorine, whatever, which is a chemical evala ingqondo ye-reality ngaphakathi ukuthi ukhule iso lakho ubone ngeso le-reality, uyibone into njengoba injalo, not ngeso lokusurvive. So this chemical ivala ingqondo zabantu ekuthenini zihlakaniphe, ekuthenini hayi ngeke. La manzi lawo njengoba kuthiwa ahlukaniswa kuhlukaniswe nama-feces nani lento ephuma number 2 ehlangene kuhlukaniswe namanzi asesitaponkweni. Why thina kumele siphuze amanje kanjalo? Kuvala ingqondo yomuntu ekuthenini angabe nokucabanga ukuthi no man, angiphuza amanye amanzi ngaphuzi lawo. Kuvaleka leyo level yokuthi ufinyelele and reach that point of understand ukuthi what's the plan B, what's better engakwenza, ikuphi okungcono, because iyangcolisa lento, iyangilimaza lento, yiphi into engayenza. And as much as people bezazi izinto, bezibona, beziqonda, bekubona konke okwenzakalayo, bazi ukuthi okay lamanzi angcolisa, bazi ukuthi okay lamanzi anojiki, bazi ukuthi okay lamanzi akanjena kanje, but izingqondo zabo ziyafiphazwa, ziyavalwa ekuthenini bathi sifuna isisombululo ngalokho, sifuna okuzosisiza ngalokho, sifuna okuzosenza senze kangcono kunalokho khona sokwazi ukuthi sisindiswe, siphulukiswe, sihlenge kulento le engekho right esilimazayo thina singabantu. But bahlale kuyona yonke lento ngisho kunjalo. People understand, they know ukuthi ukudla okudliwa njengamanje akukho right, kuyasilimaza sonke singabantu. It's full of chemicals, it's full of sugar, artificial sugar, kuprocessiwe, which is ku-addwe more sugar, kwa-addwa more salt ngokungaphezu, ngokwengeziwe kunalokho kufanelekile nalokho kulindelekile. Kuprocessiwe ukudla kufanele ngabe kunawo amafutha, kunawo amafutha phakathi. Like noodles, they're supposed to be kumele ngabe kunawo amafutha, but during i-processing yawo kunawo amafutha. Njengamanje kuzoba khona izinyama, and I'm definitely sure sezikhona already artificial inyama. Utshela ukuthi udla lamb steak, kanti it's just something that is created. We think we are eating apples, kanti it's something. Kuningi bantu baNkulunkulu, we need to find a point and understand ukuthi okay, since kukhona konke kukanjena, what's the solution? Yini into esingayenza? Yiphi indlela esingayiphulukisa ngayo? Yiphi indlela esingayisiza ngayo? Okuyila kungena khona uNkulunkulu, okuyila kungena khona umdali wezulu nomhlaba, okuyila kungena khona umsindisi oyingcwele, asitshele, asiyaleze ukuthi okay idla kanje, ungadli kanje, enza ukuthi, ungakwenza ukuthi. Ila sidinga khona isandla sakhe ne-authority negunya nako konke okumlalela nokumthobela umJehova umdali wezulu nomhlaba. Ela sidinga ukuthi sithobe ngempela. Lithi cilo
Thobeka nhliziyo yami, thobela uJehova. Ungazithandi izinto zomhlaba ezinengekayo ebusweni bukaJehova. Khuthazeka wenyama yami endleleni zikaJehova. So bantu baNkulunkulu kumele hlezi njalo zithobeke izinyama zethu, sithobela uJehova umdali wezulu nomhlaba, ukuze singathandi izinto zomhlaba, singalinge ngoba ziyaningeka ngempela futhi ngendlela eyisimanga, but izinyama zethu zikhuthazeleke ekuthenini zikhonze uJehova ngaso sonke isikhathi, zikhuthazeleke endleleni kaJehova, ngoba konke asenzela kona wenzela thina, wenzela ukusiza thina. Yithina esiphila kulesi sikhathi esinjena, yithina esiphila kunabantu abanjena, yithina esiphila with ukudla okunjena, yithina esiphila nemimoya kangaka, yithina esiphila kuyo yonke le nhlekelele ekhona njengamanje. Yithina esihlalela ukuthi sithobele uJehova ngaso sonke isikhathi. And just before I came to do this work, uNkulunkulu umsebenzi kaNkulunkulu, ukudlulisela umyalezo, uNkulunkulu bekatshela kakhulu enhlizweni yami ukuthi kumele sazi, sikhumbule abantu baNkulunkulu ukuthi isitha siyakwazi ukukunikeza izinto eziningi, because ukuthi uyikhulekelile into wayikhulekela wayinxusa uNkulunkulu, that doesn't mean ukuthi izovela uNkulunkulu mase sifika kuphela, or mangayibeka kanje, that doesn't mean ukuthi uNkulunkulu kuphela ongakunikeza lokho. Because kubaningi abantu uthola ukuthi uyakhula athi yazi ngifisa ukuthi mase ngimdala ngishade, ngibe nemoto, ngibe nomuzi, ngibe nemali, ngibe nokuthi azibalele mhlasimpe uxoxela abangani bakhe, mhlasimpe uxoxela umndeni wakhe or whosoever ngaleso sikhathi. Sazi bantu baNkulunkulu kale kathi ukhipha whatever uyikhipha ngengaphakathi lakho, everything in the realm of the spirit is listening. It is listening to all your wishes, is listening to all your desires, is listening to all everything ofuna ukuri-reach empilweni yakho, okungasho ukuthi uNkulunkulu kuphela ongakunikeza lokho. And especially when it comes to abantu abangakholwa, bonke banazo izinto, thola ukuthi kuthiwa akakholwa kodwa ave nomndeni, ave right, unonkosikazi, unani, but thola ukuthi wonke lo mndeni anawo abusiswe ngawo, bonke labantu they are so different ngama-characters azokwenza ukuthi ngelinye ilanga lo muntu angalinga atholana noNkulunkulu, ngelinye ilanga lo muntu angalinga atholana ne-salvation, ngelinye ilanga lo muntu angalinge ahlangana nensindiso nokukholwa, ngoba ikhaya nomama ongakholwa lifile. So uNkulunkulu athi kuhlelele ukuthi mhlasimpe basese neminyaka u-35 years uzokholwa asindiswe, ahlengwe abhabhadiswe, ebese enza intando kaNkulunkulu, ebese ubumnyama busheshe bukunikeza unkosikazi useneminyaka ewu-27, ukunikeza unkosikazi ongakholwa. Uthi usufika ku-35 years mhlasimpe kuzofika isithunywa sikaNkulunkulu sifike ekhaya kini, sizokushumayeza izindaba ezinhle zikaNkulunkulu, ebese abuza ubaba uthi ubani lo semnyango, athi hayi umuntu ohamba evangela nani, abese ethi hayi uwena othini mama, athi umama hayi xoshwe kanjalo. Ngalesiya sitha lesiyana saloya nkosikazi esimthatha sambeka la ngeplan kaNkulunkulu ukuze ingafezeki, wamthatha wambeka la enzela ukuthi ngelinye ilanga mase kuthiwa liyafika iqiniso lingalinge lafinyelela kuwena. Ngalo mntwana ozaliwe lapha ekhaya kwenzela ukuthi mase kuthiwa umuntu kaNkulunkulu uyafika kuthiwa isiphuthumise ingane, vele ingane igule, because umuntu kaNkulunkulu bekhulekile ukuthi ngizoshumela endaweni ukuthi kuleli viki kuvele kuthiwa kugula umntana, siphuthumise ingane ekliniki, siphuthumise ingane ukuthi nokuthi leyo ngane leyo kanti lethwe isitha la ukuzivimbezele labazali or umama or ubaba ekuthenini angathola ukuphulukiswa ngelinye lapho, because that word ebeliza beliyiqiniso lakhe lokuthi akwazi ukusindisa, that word ebeliza beliyiqiniso lakhe lokuthi atholane noJehova umdali
wezulu nomhlaba ukuze athole ukuphulukiswa nokukhululeka, asuke ezonweni athole ukuphila okuphakade. But by this child esize la ekhaya, le ngane ethi kushunyayela ibibanga umsindo bese ethi umfundisi iphumela naye eminyango, le ngane ethi kushunyayela ibibanga umsindo bese ethi umfundisi ngeke sikwazi ukubanga umsindo, bangela umsindo niyangiphazamisa nanani. Iyona evimbezela ukuthi lo mama angathola ukusindiswa nokuphulukiswa. Sihlezi sazi ukuthi isitha siyakwazi ukuthi sikunikeze izinto, unikeze unkosikazi. Thola ukuthi ubaba umbaba onenhliziyo enhle, ungubaba olungile, ungubaba kufuze ube wenza intando kaNkulunkulu, ungubaba kufuze ube yasiza emphakathini, ungubaba onenhliziyo ende, onenhliziyo yokupha, yokwabela, yokwenza nanoma yini enhle, elungile, efanelekile nanoma ngasiphi isikhathi. But ngenxa yokuthi umama unenhliziyo elikhulu, unenhliziyo embi, yena athi ngalilinge nje khiphe into ukuthi ngalilinge nje nibolekise ngento zami, ngalilinge nje nenze 1 no 2 no 3. Ubaba aze aguquke because izinto eziningi ekhaya ziphethe umama. Ngithi umama une-authority, umama ugade ingane, umama wazi yonke into, wazi ukudla, wazi konke, wazi ibudget, wazi zonke izinto. Ufika umakhelwane afike ezocela amazambane athi umama cha, ngalilinge nje amazambane asiyaphela nanani. Ekubeni wena baba ububona ukuthi awuNkosi yami njengoba sekusela u10 nje singamnikeza noma u3 sisalela u7 thina sangakwazi ukuthi siqhubeke sidla. Athi umama like uyazi ngithi sipheka amazambane o5 each and every day. So uma somnikeza lawo 5 next week sophekana noma kusasa sophekana. Uma somnikeza lawo 3 shuthi kusasa sopheka u2 shuthi ngeke kwanele. Ngenxa yokuthi kuvimbezeleka icebo lokuthi this father agcine ngayifezekisanga injongo yakhe lapha emhlabeni, kungasebenzisa lo nkosikazi wakhe. Ubaba ayitshela ukuthi it's just my wife, ngiyamthanda nani noma inenhliziyo kanjena ngizombekezelela ukuthi nokuthi kanti cha, lo nkosikazi uthatha wabeka la eduze kwakho, ebekwa isitha ngale nkathi awufisa wena ukuthi ube nonkosikazi. Isitha sakulethela lo okungayena, ongalungile, ongakufanele, ovimbazela icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho wena. Because there's a lot that you can do for the Lord. There's a lot that you can do ngezandla zakho. There's a lot that you can do ngamehlo akho. There's a lot that you can do ngezinyawo zakho. There's a lot that you can do even ngezindebe zakho, ukukhuluma izinto ezinhle, izindaba ezinkulu. But athi unkosikazi cha, akwenziwa lokho namhlanje. More especially ke if ungowesifazane, umyeni wakho, obviously ubaba uyena inhloko ekhaya, obviously ubaba uyena oshaya isicathulo, okukhala isicathulo sakhe, obviously ubaba uyena uyaleza ukuthi akwenze 1 no 2 no 3. So wena as umuntu wesifazane unothando, unogqozi, unentshisekelo lokuthi uphelelise icebo laNkulunkulu, wenza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. But the myeni ophiwe yena akhande sure ukuthi awuyi enkonzweni, akunankosi, akunonkosikazi wami ozoya enkonzweni, kuwumcimbi ekhaya ubone, akunonkosikazi wami ozoya esabatheni. Kanjani kuyisabatha ekhaya kuhlatshiwe, unkosikazi wami nje ngifuna ngimdinga ekhaya, unkosikazi wami u1 no 2 no 3. And then ugcine kuvimbezelekile icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Kumele ngabe uyashumayela athi akunonkosikazi wami ozoshumayela mina. Kumele ngabe uyakhuleka athi unkosikazi acele ukuthi ucela uthande ebusuku. Kumele ngabe uyabhizi, uyakhuleka, uyamemeza, unxusela abantwana bakho, unxusela umndeni wakho, unxusela konke. Ngavela avuke inkani kumyeni wakhe ebusuku, kumele uathende yena kunokuthi wenze intando kaNkulunkulu, kunokuthi ukhuleke. Kanti uthola ukuthi vele ukhulekela inkinga bekade izokwenzeka khona lapha ekhaya. So kuningi okuvimbezelekayo okungalethwa uNkulunkulu ezimpilweni zethu, but okulethwa isitha. Senzela ukuthi kuvimbezeleke icebo likabani likaJehova umdali wezulu nomhlaba. Enzela ukuthi kuvimbezeleke konke uNkulunkulu abekade kuhlelile ngempilo yakho, abekade kuhlelile ngekusasa lakho, abekade kuhlelile ngawo uqobo. Sizitshela ukuthi sihamba ngiyathanda phela nami ukuthi ngibe nomndeni, ngiyathanda ukuthi ngibe no 1 no 2 no 3. But the problem is uma kungavela uNkulunkulu kurwrong, uma kungavela esandleni sakhe kurwrong, kuyakulahlekisa, kuyakuluthekisa, futhi kuvimbezela icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Ngelinye ilanga mhlawumbe kuyokulahlekisa ngombuso wezulu. Because ziningi izithunywa zikaNkulunkulu lapha emhlabeni ebezizele ukuthi zizotshengisa, zizoveza ubuzulu ezweni. Baningi abantu abadalwe benezinhliziyo ezinhle, izinhliziyo ezinde, izinhliziyo ezithobekileyo, izinhliziyo ezimnene, ezinobuvi, ezinothando olungapheli. But labo bantu bakhulu mase besebebadala bathi hayi bokudlalwa ngathi emhlabeni, senziwe ilima nanani. Thola ukuthi umuntu benothando nogqozo, umhlengekazi, efika emsebenzini enakekela, and then athi umuntu ngishintshwa abantu, ngeke phela ngidlala abantu. Kwenziwa mina isilima kanti.
they eventually change ngenxa yezinto ezifakwa ziletho isitha ezimpilweni zabo. So phakathi umholo wami ngaso sonke isikhathi into ebalekile ukuthi yonke into uma uyicela uNkulunkulu be specific, uyicele njengoba injalo, ufune futhi ukuyibona njengoba injalo. If ucela imoto, wacela imoto i-SUV, ungabongi ujabule ngoba nakuthola iCorolla, cha, ucela i-SUV. Angithi mangakafika i-SUV akakabi yona, ayikakalethwa uJehova. Ucela umsebenzi, be specific ukuthi ngifuna umsebenzi endaweni ukuthi ngifuna ukuthi umsebenzi wami ungangisebenzisi ngosuku lokukhonza, ngifuna ukuthi umsebenzi wami ungangigqilazi, ngifuna ukuthi umsebenzi wami ube 1 no 2 no 3. If wathola omunye wehlukile, no ukuthi akuwona ovela kuNkulunkulu, akuwona lo ucelile, akuwona lo bekade ukhulekela uzilela kangaka. So isitha siyenzeka sifike kuqala abantu baNkulunkulu, sifikela ukuzovimbezela icebo likaNkulunkulu, sifikela ukuzovimbezela wena ukuze unga-understand ukuthi uNkulunkulu usebenza ngesandla esinamandla kangakanani, ukuzovimbezela konke uNkulunkulu akulethela kona ngogqozi nangentshisekelo, because uNkulunkulu ukuthandela konke okuhle ngaso sonke isikhathi. So ngokungalindi, ngokungabekezeli, ila khona umnyama ugcina ukusinikeza izinto, sitshela ukuthi ziza ngendlela efanele, sitshela ukuthi isibusiso, uyitshela ukuthi yonke into ivela kuNkulunkulu, kanti cha. Bese babeka nje kakhulu isibusiso isibonelo ngokuthi ayikho imoto ye-installment eyisibusiso. The fact that uyayikhokhela, the fact that kuyothi makuphela umsebenzi ngelinye ilanga bakuphuca le moto ungakaqedi ukuyikhokhela, ayikakabi isibusiso, because as a blessing it is something okuba eyakho. La emhlabeni it can go to an extent ukuthi into unikezwe yona mahhala. Imoto you can get it for free if ngempela it is a blessing, if ngempela kuyisibusiso esivela kuNkulunkulu, uyithole mahhala, ngixabezwe ngayo, thatha. Awisebenzelanga, awikhandlekelanga, uyithole nje. Hlasipe futhi abanye babe with more and more like mhlawumbe ifike nanekhadi la petrol. Is sorted. You just need to maintain it. Wena udinga ukuthi uyinakekele ngendlela efanelekile, udinga ukuthi uyi-drive kahle, konke kuhambe kahle ngempilo yakho ngayo. But ngenxa ukuthi ivela kuJehova umdali wezulu nomhlaba, nguyena ozokunikeza ngesikhathi esifanele, ngomzuzu okuyiwona, as a blessing ngendlela udeserve ngayo. So kumele sazi, sikhumbule ukuthi isitha siyakwazi ukunikeza unkosikazi, isitha siyakwazi ukunikeza umyeni, isitha siyakwazi ukunikeza abantwana. Thola ukuthi uzoba nomntwana nje odemonic ongezwa, usabathe uyamkhuza akezwa, usabathe uyamshaya akezwa, usabathe umenzela akezwa, ngoba akaveli kuJehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba akaveli kuNkulunkulu, but uvela kwisitha kubumnyama. Uzovimbezela icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho. Thola ukuthi ingane iyagula njalo, kwenzelwani? Kuvela khona ukuzotesta ukholo lwakho, khona uzohlezi uthembele kwabanye uNkulunkulu, khona uzohlezi ukuthi wena ucabanga gqigqa sibhedlela, gqigqa clinic, ngoba akuveli kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngiyazi akunikeza izinto ezokuthwalisa kanzima, ngiyazi akunikeza izinto ezokuphula umoya, ngiyazi akunikeza izinto ezokusinda. No, okaNkulunkulu kuhlezi kukuhle, kuhlezi kukuhle, kuhlezi kumnandi, kuhlezi kulula, kuhlezi kuthandeka. Zibuza ukuthi konke onakho kuvela kuNkulunkulu yini. Ezonke kusavimbezela icebo laNkulunkulu akuveli kuye. Ezonke kusakumoshela isikhathi saNkulunkulu akuveli kuye. Ezonke kusakususa uNkulunkulu akuveli kuye. But ukusondeza enkosini kuvele kumdali wezulu nomhlaba, okukwenza uqhubeke ube nogqozi nentshisekelo ukwenza into kuvele enkosini ke lokho. So masiholeleke, sisondele enkosini ngaso sonke isikhathi, singaqheli singasuki kuyo. Isicelo hlala ungasuki kuye, bekezele la konke, uJesu no bukele nami, uJesu ethembekile.
sohlala ungasuki kuye. Unobubele nawe futhi wethembekile umdali wezulu nomhlaba. Kudingeka wena nje ukuthi udlale indima yakho ngokuthi nawe uthembeke. So just wanted to pass that message kahle kahle. Our topic nje ithi bekungalona iphupho, bekuyikusasa lakho. Uma sekwenzeka kuzothusa kakhulu okudlula ephoshweni. Nayo ke indaba abantu baNkulunkulu. Kuyenzeka isikhathi esiningi. I remember nje I was sleeping ebusuku when this message came ngilele. Ukuthi yazi abantu abaningi bathatha ngokuthi izinto uma evuka avuke qhina ukuthi kungcono bekuyiphupho nje kuphela akwenzeki okangempela. Ma kungcono, it was just a dream. Abese yadlula kanjalo. Abese yalikhohlwa kanjalo. Abese kalikhulekeli kanjalo. Abese zitshela ukuthi abese zitshela ukuthi it was just a thing. Kanti ke akunjalo bantu baNkulunkulu. Everything eyenzeka in our dreams, konke esikubonayo ezweni lakamoya, kuyizinto ekumele siziqaphele futhi siziqaphelisise. Konke esik-experienceayo kuyizinto ekumele sizizwisise. Konke futhi esikuthintayo ezweni lakamoya, esikunambithayo, kuyizinto ekumele siqaphele. Konke okwenzakalayo khona kumele uqaphelisise. For an example nje, let's say ezweni lakamoya bukadulele nowesilisa mawukuthi owesifazane, noma mawukade mowesifazane, mawukade owesilisa bukadulele nowesifazane. Leyo nto leyo irepresenta a spiritual husband, a spiritual wife. If ungowesifazane, it is a spiritual husband. If ungowesilisa, it's a spiritual wife. Ngale kathulele naye, lo usukulele nedimoni kahle kahle. Lisuke lilele nawe likhona. That is why abanye bavuke bemanzi, because into ebikade yenzeka ngempela. But when you're just seeing it yenzeka spiritually, and it makes yourself dirty. Iyakungcolisa kakhulu kwezikamoya. Ikwenza ungakhuli, ikwenza ungalaleli, ikwenza ungazizwa izinto zikaNkulunkulu, ikwenza ulikhohle lelo phupho, ikwenza izinto eziningi ezahlukahlukene ngempilo yakho. Ikwenza ungcole, unyanyeke nje, uzondeke kubantu nje, ube nokugcobho, ube noqhifi, ube nje into engathandeki, into engazeki futhi. So ngale nkathi ulele, you're busy having sex with the spiritual wife, having sex with the spiritual husband. Wena uzibona ulele nendoda yakho, uzibona ulele necrush yakho, uzibona ulele nale ntombazane le yanoyifisayo, ngibona ulele nalo yasisi lo yade umbona lapha efonini, Nkosi yami kuyile yaphone le yakade uyibuka, ubona izinto ezenzakalayo ngale yondlela. Kanti there is a spiritual being, a spiritual animal esukilele nawe kahle kahle. Amanye aze agcine seshada, thola ukuthi sishadile nawe lento, isihlezi lala nawe ngaso sonke isikhathi. Uthi usulala nabantu physically babe nenkinga, uthi usulala nendoda yakho physically ivele igule, uthi usulala nentombi yakho physically ivele ishone. Because the spiritual thing is married now. Ushadile nawe manje losisi, usengunkosikazi wakho, uzishadise nawe. Ngikathi libelelana nawe, phinde lala nawe, phinde lala nawe, uyashada nawe. Useziyakuthanda, uzokumnandi ukulala nawe ngaso sonke isikhathi, because sex is a way of making love. So the more you have intercourse with that person or with that thing, gcina sekukhande kuthando. Sike sibone even when abantu thola ukuthi bahlangane ngoma one night stand kanje, alibelelana naye, phinde futhi alale naye, phinde futhi agcine semthanda omunye, agcine semthanda omunye wayo. Noma thola ukuthi bahlangane in this prostitution, edayiswa ngomzimba, alibele yomthenga, elibele mthenga, aze agcine semthanda omunye, aze agcine semshada omunye. Because indlela yokukhanda uthando. So uzobona kwenzeka lento uzitshela ukuthi man, it was just a dream, ukangcono. Kanti cha, bekade kwenzeka ngempela. Because dreams representa izinto ezisuke zenzeka noma into esuke yenzekile ezweni lakamoya. Dreams, in most cases, they become irreality. Ubone kuliwa ephushweni, wabona uchitha igazi. Kanti the reality is ububhizi wena
u-initiate-wa ekungeneni kwi-occultism, ekungeneni kwi-satanism, ekungeneni ekusebenzeni emkhathini. So it is a reality, because wena uyibona ukuthi hawe mangiyaliwa, hawu bangishaya, banginqoba, bangilalisa phansi, kanti qha bakunqobile ngampela. Usuzosebenzela ubumnyama njalo wena ebusuku. Ubone udla, you were busy eating, udla nje kamnandi waze wasutha udla, kanti cha, you were busy being witched. Ubuthakatha, ulibele uthakatha, because ukudla iyona ndlela esibabuthakathaka ngayo singabantu, ngokudla. So if umuntu ekunikeza something wayithatha wayidla, then usuke sengakubusa ngandlela thizeni. Ngobani? It's just like uJakobe beno Esau. Remember, uEsau obuya ekhathele, elambile, waze wadayisa ngobuzibulo bakhe kuJakobe. Wathini uJakobe? Wathi letha ubuzibulo bakho ngizokunikeza ukudla. So wathola i-authority yobuzibulo bakhe ngani? Ngokudla, ngesisu nje kuphela. Wathola ubuzibulo bonke obunkosana ngenxa yokudla, because ukudla gives you an authority. Lize lithi nje I think is it a song or a siege sithi a way to a man's heart is through his stomach. So uma wamphakela nje wesilisa usongwinile, uma wamphakela nje umuntu usumnqobile, because ngale nkathi edla udla spirit, udla ungcola kwakho, udla yonke into. So umuntu uma umphakela ngaso sonke isikhathi usungaphezulu kwakhe njengomntwana, uthembele kumzali because unjani, uyamphakela. Azathi umuntu abangiphakeli, ngeke ngize ngizwe ngabo because abangiphakeli. So wonke umuntu okuphakelayo uzwa ngaye. So these witches asebenza fike as a form of umngani wakho, as a form of umzali wakho, as a form of umakhelwane wakho, fika zokunikeza lelo cake, uyathatha uyalidla, wena ulazi lamnandi, uthola i-authority ngaphezulu kwempilo yakho. It's actually a demon elithatha is-picture, because amademon ngeke aze akwazi ukuthi afike emabe njalo, otherwise singahayize emaphushweni, uvuka uphaphama same time. Mase kuthiwa lifika uyibone liyi-creature leli ngendlela liyi-creature ngayo, but lizofika liguqule lizenze leya muntu omuhle othandekayo, lifike likunikeze leyo gift leyo. Ngokuyithatha kwakho selibinile, selingenza nanoma yini ngaphezulu kwempilo yakho, selingenza nanoma yini ngawo, because you said yes, because uvumile wakuthatha wakusebenzisa lokho bakade bekunikeza yona ezweni labani, ezweni lemimoya. So dreams will always become reality. So don't say ukuthi awukwangcono, it was just a dream. You need to wake up and curse. Qalekiso konke okubi uthi ngafezeki, because in most cases njengoba ngisho ukuthi it will always become a reality. Konke okubi kusuke kuzokwenzeka, kusuke kuzoshwankathela, kusuke kuzovimbezela ichebo likaNkulunkulu ngandlela thizeni ngaphezulu kwempilo yakho. So udinga ukuthi uqalekise and crush. I remember there's this ex-witch odume kakhulu, this lady, I really honor her. Ngamaqiniso wakhipha izinto ezinkulu ezijulile. She once said ukuthi ngenkathi sayi-witch into ababeyenza bakwazi ukuthi afike exabane nawe, nixabana mhlasimpe ethekisini, mhlawumbe ngokudlulisa imali or nani, ebese mase yakhuluma kuwena athi sobonana. So ngale nkathi mhlawumbe uyidinelwe wena uthi ayidlulisa ngani imali and nivele nibanga into esnacks, into engekho, abese ethi kuwena sizobonana. Ngale nkathi nibanga ulibele ndlulisa amazwi, naye udlulisa amazwi, nawe udlulisa amazwi, ebusuku ila khona esizocreate la khona iweb la izotrapha khona isoul yakho. Ngale nkathi nixabane utrapha isoul yakho, because uma udiniwe usuke ula kwi-weakest spot yakho, usuke uphansi ngendlela uweak kakhulu spiritually. So ngaleyo ndlela, ngaleso sikhathi, ngalelo thuba, ngalo mzuzu kwenzelwani? Kwenzela ukuthi ukwazi ukuthi akuthole, awine umphefumulo wakho, awusebenzise, awudonse, awugrebe ngendlela engenza ngayo. Iyona ndlela yokuthakatha. So wena uzophupha uthi yazi ngiphuphe nje ibangwa, ngiphuphe into ukuthi nokuthi kade it was her obebhizi ekusebenzisa ebusuku, it was her obebhizi ekudonsa, emunca, ethutha, ethatha umphefumulo wakho, eyobopha lapha kuleya web leyana, eyowuvalela lapha.
because all these spirits balwisana nokuthi bathathe imiphefumulo yabantu ukuze ingeke yakuthola ukuphulukiswa, ukuze ingeke yakuthola ukusindiswa, ukuze ingeke yakhula ekuthenini yazi bese yenza intando kaNkulunkulu, ukuze silahleke singabantu singakutholi umbuso wezulu. They are working very hard, ama-witches. They are working very hard, ama-satanists. They are working very hard. Yonke imimoya ekhona. Kuningi abantu bakaNkulunkulu. That is why you need to wake up and curse. Bayasho ukuthi uma uvukile wavuka same time waliqalekisa lelo phupho ukuthi lingenzeki. Crasheka yonke lento ade yenza ebusuku. Iyaphela nya. Because ngezindebe zakho wena ungumdali. Ngezindebe zakho wena wenza into ibe khona. Ngezindebe zakho wena wenza konke kufezeke uthanda ukuthi kufezeke. Ungathanda ukuthi kufezeke wenza futhi ukuthi ngafezeki, because your mouth can do the most. Whether uyakhumbula leyo nto, whether uyikhumbule, just say the word ukuthi konke kube ngafezeki. Ngiyaqalisa ngegama lika Jesu, because igama lika Jesu lingumposhongo namandla, ubalekela kulo uyalondeka. Dreams are a prediction of something that will happen. Because in a dream uNkulunkulu ngakubonisa ifuture yakho, ngakubonisa ikusasa lakho, or akubonisa isasa lomakhelwane wakho, isasa lomngane wakho, whatever or whoever. Akubonise ubone umshado ephushweni, ubone kushada abantu, ubone kushada abantu abashadile nje, kwenzeka kanjani, ubone kunethe izimvula, ubone zonke lezi zinto, kanti it's just a prediction yokuthi kuzoshonwa ekhaya. Ubone umshado o represent umncwabo, ubone imvula le represent izinyembezi, ubone ubumnyama obu representa into embi ezokwenzeka emndenini, whether isifo, khona uzogula, khona uzoba ne-stroke, khona uzoba nani, khona uzoba nenkinga, khona uzogwazwa, khona ozodutshulwa, khona uzobulawa, kuzokwenzeka something. So the minute you wake up uvuka uthukile ngazuthi into ebeyenzeka alive, it is because uNkulunkulu befuna ukuthi asinde umphefumulo wakho, wazi ukuthi this is deep, this is coming, especially when it comes to amaphupho azofika. Lifike namhlanje, phinde lifike nakusasa, phinde lifike kwesithathu, mase lifika kwesi-4, kusuke kuyinto ngampela esuke ibalekile. You need to wake up and pray about it. Noma lingaze ngeleza lafika in 4 times, mela phinde twice, just as good as twice. There must be something that has to be done ngalo. It is something ezayo ngempela. It is something ekhona futhi iseduzane kakhulu ngiqala. So never in your life wake up uthi kangcono, it was just a dream. It wasn't just a dream. Because your dreams represent your future. That is your future bukade uyibona lapha. That is you ububanje inkunzi lapha. Ubona nje uxokozela, ubona xatshana, ubona zonke izinto kade it's something ezokwenzeka exactly. Kade ubhema insango, wazibona usuyishila insango for as good as maybe a year or 3 months. Uyazibona uyabhema futhi uzibone ephushweni, uzibone ubhema. Wake up and crush that dream, because kunesilingo esizayo esizokwenza ukuthi uphinde ubuyele back to square one, back to ukubhema again. You've been praying and praying ukuthi uNkulunkulu akukhulule, ungabe usaphuza. Uthi yazibona ephushweni, uzibone umpompoloza, uphuza, kanti there is a temptation that is coming ezokwenza ukuthi uphinde futhi uholeleke noma ulideke noma uluthekele ekutheni ukuthi uphinde uphuze futhi. Ubuplan ukwenza into enhle ngempilo yakho, uplan ukuthi uprosperation, uplan ukuthi uphumelele, uplan ukuthi kwenzeke izinto ezimnandi, ezinkulu, ezinhle ngempilo yakho. Ubone in a dream kungenzeki. Wake up and curse that. Khona kuzokwenzeka konke okuhle, okubi kungenzeki, okubi ngafezeki. Ngoba either way kukhona okuzokwenzeka. Either way kukhona okusondelayo. Dreams represent your future. Dreams represent a prediction of a reality, something that will definitely happen, something that must not happen kahle kahle.
Because amanye they represent into ekumele yenzeke noma into evele ezokwenzeka, like it or not. That is why kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyahamba empilweni uthi uyabuka, hayibo yazi lento ngathi uthi ayiqala ukwenzeka, kanti it happened in your dream, you saw it, kumele yenzeke vele. Amanye they represent izinto engamele zenzeke, okumele ukuthi uvuke uzikhulekele and crush them, uzihlabe uzihlukanise ukuthi cha Nkosi angisakuthanda ukuthi, Nkosi angisayithandi lewunga, Nkosi angisakuthanda uphuzo namandla, angisayithandi lensuku, angisakuthandi lemfebo. Ngiyacela Nkosi ukuthi ingabe isenzeka. Ngibonile in my dream ukuthi kuphinde kwenzeka futhi, ngiphinde ngawela in the same godi futhi. I fell in the same pit again. I fell in the same hole again. I fell in the same temptation again. I fell in the same sin again. Angisathanda ukwenza lesono. Ngicela ukuthi ungisize Nkosi. Angisathanda ukuba isidla kudla. Angisathanda ukuthi njalo mangithi ngiyazila ifasting yami ngivele ngibreak kanjalo. Angisathanda ukuthi Nkosi njalo mina ngiqamba amanga ngabantu. Angisathanda ukuthi ngibe nomona. Angisathanda ukuthi ngikhulume inkohlisa. Angisathanda ukuhleba. Angisathanda ukwenza zonke lezi zinto. The fact that you saw yourself doing the same thing in the dream, that means you need to pray for it ukuthi ingabe isenzeka, then crush that dream through prayer. Oletha uNkulunkulu ngokuthi unxuse ukhuleke ucele kumdalo wethu nomhlaba ukuthi akusize akuphulukise kuyona yonke leyo nto leyo. And uzokusiza, uzokwenza isiqinisekiso sokuthi uyakwenza lokho. Sorry, ngoba ulindele thina ukuthi sikhale kuye, ulindele thina ukuthi sisondele kuye. Nguye yedwa ithemba lethu. Shintsha lecolo ukuthi ngikhala kuwe Jehova, ngisondela kuwe Jehova, kuwewe ngithemba lami, ngithembele kuwe Jehova. Uyena yedwa kumele sithembele kuyena, uyena yedwa kumele sikhale kuyena. Nguye yedwa ithemba phezu kwawo wonke amathemba, phezu kwazo zonke izinto. So in a dream, indlela uNkulunkulu asuke exwayisa ngayo ethi phaphama, wake up. So to many people abazothi they do not believe in dreams, angazi ngathini kuwena, ngizothi ngiyaxolisa, because kuningi kuzokwehlela empilweni yakho just because awufuna ukulalela isixwayiso kodwa uxwayiswa sona before kwenzeke. Kuningi okuzokwenzakala empilweni yakho okuzokumoshela impilo yakho, kuningi okuzokushaya empilweni, kuningi okuzokushwankathela, kuningi okuzokubusa, kuningi okuzoba ngaphezulu kwakho, kuningi okuzothandela, kuningi okuzokwenzeka ngendlela yakho empilweni yakho because wena awufuni ukuxwayiswa, noma uxwayisa awufuni ukukholelwa. Noma umunye umuntu ezokuphuphela uzothi ngicela nje keep your dream to yourself. Angikholela nje emaphushweni. For a matter of fact, umuntu ozothi akakholela emaphushweni ebe yikholwa, kahle kahle lowo muntu loyo uthi mina uNkulunkulu wami akanamlomo, mina uNkulunkulu wami akangithandi, mina uNkulunkulu wami akangisizi. That is exactly what you are saying, because uNkulunkulu yona ndlela akhuluma ngayo to us. Job 33 verse 14 and 15, ukuthi uNkulunkulu ufika emaphushweni lapho umuntu elele ezumekile esebuthakathakeni bobuthongo bakhe. uNkulunkulu akhulume naye, akhulume amazwi akhe. uNkulunkulu amvezele, amxwayise, amusize, ambonise izibonakaliso in visions, in dreams, kokona konke. So if uzothi wena awukholele emaphushweni, then you are saying uNkulunkulu is mouthless, uNkulunkulu is voiceless, uNkulunkulu akasizi ngalutho. Yes, that is what you're saying. uNkulunkulu mina akanendaba nami, uNkulunkulu mina angazi koningi. That is exactly what you're saying. But Lord daleli sinomhlaba, I tell you people, uyabonelela, abone izinto zingakenzeki. Mekwazi ukubona 100 years from now, actually more than 100 years, 1,000 years from now,
Labhala nini iBhayibheli? It has thousands of years, maybe 2,000 or 3,000. But kwakukhulunywa ngezinto ezenzaka manje, ezashiwo kudala, kwabhala ngazo kudala, but zikhane zenzeka manje, ezinye azikenzeki. Nasi isambulo sibhalile iziprofethi ukuthi ekhathi kuyothukululwa these jars. Sambulo 16 ukuthi amanzi ayophenduka igazi. It hasn't happened. Akuyenzeki. Ilanga loshisa kakhulu, siyalizwa liyashisa ngempela, kodwa akakabi ngaleya ndlela. Akakabi khona ngoba ngendlela uNkulunkulu asitshelile ngayo. Kuningi kusazokwenzeka emhlabeni. Kuningi ukonakala. Kuningi ukushintsha kwezinto, kuningi okumnyama, kuthi kusazoba mnyama emhlabeni for 3 days. Kungasi. Akakenzeki. But kwabikezela kudala. And then many people bazoqhamuka bezothi abaprofeti banamanga. Bethi hayi leyo nto leyo sitshele wena hayi ngakenzeki namanje. Hayi ayikho lento senze ilimi udlala ngathi Lungile. The fact that you don't want to believe in God, in real God, then zizohlezi zikwehlela, zizohlezi zikunetha, futhi ke zidila nawe, zidila ngempela kudileke nawe, because you are delaying understanding of who God really is. You are delaying growth in the spirit. So understand ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. uNkulunkulu unamandla kangakanani. uNkulunkulu ungcwele kangakanani. uNkulunkulu kwenza konke ngokwentando yakhe, ngokubele bakhe, ngokubukhulu bakhe kakhulu kangakanani. You do not want that. Awufuni lokho. Ufuna ngokwakho. Then that's it. Akuna nkinga. Izibono ngezakho. Impilo yakho eyakho uzozibonela kusasa. But the unfortunate part ukuthi uNkulunkulu uyazama abantu baNkulunkulu, uphinde futhi uyazama futhi ukuxwayisa, uyaphinde futhi uyazama ukuyala, uphinde futhi uyazama ukusiza, uphinde futhi uyazama because ukubonelela konke. It's just like umzali ezobona ukuthi yazi umntwana wami engazuthi kuyonakala ke njengamanje, nange seqala esebona, nange seqala esegeza manje ngithume esitolo, nange sehlala ucingweni nasebusuku ngiyavuka ngithi ngiyochama naye ingane ijamela ifoni. Yini le ngakenzakala? Bese umama methi uyazama kuthele noma uswazi azama amiyala umntwana ahlale naye phansi, ugcina kulala emntwaneni ukuthi uyafuna yena ukulalela konke lokho. Azazama umzali ukuthi acele ngisho umama osenkonzweni sacela ukuthi ungikhulumele naye, acele ngisho umngane wakhe ecane ngikhulumele naye umntanami, acele usuke ezama yonke indlela ukuze ingane ibone ukuthi hayi bo kuyonakala ngempilo yakho mntwana. Njengoba usuqala manje usubona abafana they will hurt you, abafana bazokumithisa bakushiye kanjalo. Atshele ngisho abangane khulumani naye, Nkosi yami nangu usiyonakala, usekuma period, usebuya late ekhaya. Ubekuphuma isikole njena angqabashiya buyeze ekhaya njengamanje kuphuma isikole. Hayi ingane yami cha, ayingeni endlini, akwenzeki lutho. Akhulume naye ingezwa. Acela uma umfundisi akhulume naye ingezwa. Acela abangani baye vele ke labo cha ngeke bayenze vele leyo nto. Acele azame yonke indlela, azame noswazi, ayizwa mushini. Semeza uNkulunkulu. Uzama ukukhuluma nathi through his word. Ungezwa ulalele ngempela izwi kaNkulunkulu, but so what? Azame in your dreams uvele ungakholelwa ke nje iphupho ke. Uthi nje angikholele iphupho baze bakhothi I don't know, is it Deuteronomy something? Ukuthi it's just dreams, amaphupho. I don't even want to entertain that. Kuzame ngomakhelwane bakhulume nawe ukuthi bahlanganaphi, umakhelwane bangenaphi ngangeke ebusheni babo. Kuzame ngomama umfundisi wasenkonzweni uthi hayibo mama, hayibo ayikho lento udlala ngami, lo uma unamanga ayikho lento. Kuzama abangani bakho vele ke ngeke baze bayenze lento, ngeke baze bakutshele, mabekutshela bazokutshela uthasi hawu mngani
kokuthi nokuthi. But kusuke kuzanyiwe aze zama umzali ekuthele ngoswazi. uNkulunkulu ezama ekugulisa ekufakela isifo thizeni so that uzobalekela ububi, so that uzobuyela ebukhoneni bakhe, so that uzoyeka lento oyidla engekho right ekulimazayo, so that uzoyeka lo phuzo namandla lokulimazayo ngokuthi akushayisise ngemoto akwenze kwenzeke whatever engenzeka empilweni yakho, so that uzobuyela endleleni kaNkulunkulu, uzobuyela endleleni yokulunga, uzobuyela endleleni yobuqotho. But wena ugcina ungakwenzanga lokho, wena ugcina ungahambanga ngeziyalezo zakhe, ugcine ungabuyelanga endleleni, ilapho futhi ulimala khona, ilapho futhi kwenzeka konke okubi, konke ongafanelekile ngempilo yakho. Ilapho ukuthi uNkulunkulu ethi ezamile waphinde wazama, waphinde wazama, waphinde wazama, ungalaleli, bese ke I don't know. But uNkulunkulu uzama uze ufike ekufeni, uzama uze ufike egodini, uzama uze ufike esiphethweni sempilo yakho. Lapho khona sekuyidecide ukuthi ubukade wenzani, lapho sekuyidecide ukuthi ubukade ulalela abani, lapho sekuyidecide ubukade uthobela abani, lapho sekuyidecide ukuthi ubukade wenza yiphi intando lapha emhlabeni, ubukade wenza intando kaNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, noma ubukade wenza intando yakho. Because kukabili, it's either wenza yakho intando ukuthi uzwe ngabantu, wenzela abantu, wenza ngenxa yabo, ubone ngabo, but wenze kabani intando, ulalela bani. So bantu baNkulunkulu, we need to be careful, siqaphele ngaso sonke isikhathi ukuthi it wasn't just a dream, it wasn't just a vision ukuthi yazi ngibone nje ukuthi phesheya ngibone iflesh, ngibone into cha, it wasn't just that. It was a prediction of your future. It is something ezoba reality. It is something ebekumele ikunikeze wake up call, ikunikeze isixwayiso. Uvuka uyabona ukuthi hayibo mhlawumbe ngizoba sengozini yemoto, then hlala phansi uthi uza akuvumi nokuthi uhambe leya ndlela obukade uzoyithatha, uza ungavumi ukuthi uhambe. Sit down. Kumele udrive, maybe you are going with distance from Johannesburg to Cape Town, uyeza ukuthi akuvumi, uzukhathele, uzugqilazekile, then hlala phansi, don't force it. uNkulunkulu can go to an extent aze akwenze uze udle kakhulu, enzele ukuthi ukhathale khona uzolala at least, so that ungeke uzuhambe ngale ndlela yakho ufuna ukuhamba. Aze akholelele ekutheni okay kulungile-ke vele akadede laphuze-ke uma ukuthi uphuzo kuzomenzela ukuthi alale okungcono. Hhayi avele umuntu aphuze aqeda afuna ukudrive esephuzile. uJehova umenzisi womhlaba usuke ezama icebo lokuthi kungenzeki okubi ngempilo yakho, kungenzeki ongafanelekile, kungenzeki ongekho right, so that wena uzosizakala at the end of the day, uzosizakala tomorrow. Ngoba kuningi okusilimazayo, kuningi okushwankathelayo, kuningi ofuna ukudila nathi, kuningi ofuna ukusibulala, kuqede ngezimpilo zethu. But lo obonelela konke, ophezu konke, ohlele esihlane sobukhosi, uthe kubona, akubonela ukuthi kube usizo kuwena, akubonela ukuthi kukulekelele, akubonela ukuthi azokuxwayisa ngakho, so that ungeze kwakulimaza, kungeze kwakudwengula, kungeze kwaqeda ngempilo yakho, kungeze kwaba ongafanelekile, ungeze wakuthanda. So it wasn't just a dream. If you wake up uthi kwangcono bekuyiphupho, cha, just ask the Lord ukuthi Nkosi leli phupho lisho ukuthini, Nkosi kuzokwenzakalani, Nkosi yini le wade ungibonisa yona, Nkosi yini, and then crush everything embi ukuthi ingafezeki, and disallow everything embi ingafezeki, and allow everything enhle ukuthi ifezeke. Ask the Lord ukuthi konke okubi ngiyacela baba ukuthi ingafezeki, konke okuhle cela ukuthi kufezeke. If leli phupho li representa into ezokwenzeka baba, ngiyacela ukuthi imiswe ngegama likaJesu, ngiyacela ukuthi ibuyele emuva yonke imimoya yobuthakathi, imimoya yezangoma, amantindane, notukoloshe, imimoya yamasathane, yama-occults, yomunyama yonke ishwankathela izama ukuzungeza ngandlela zonke ezama ukuzungeza ngayo, ngiyacela baba ukuthi ungivikele, ayibuyele emuva la ivela khona, ayibuyele kulabantu abayithumelile, ayibuyele egodlweni, yonke ezintabeni, emathuneni, ezindaweni zobumnyama, lapho ivela khona imimoya yonke ezimfene, yomantindane, yotukoloshe, nanoma iyali yemkhofu,
Nkosi ngicela ibuyele emuva, ingabi nasabelo nakubusa ngaphezulu kwempilo yami, because if you do not crush that and disallow that, you are definitely allowing it ukuthi izokubusa, izoba ngaphezulu kwempilo yakho. You are definitely allowing it ukuthi izokwenza nanoma yini kuwena ethanda ukuthi yenze. Because you let that spiritual husband and spiritual wife waqhubeka walala nawe, you are allowing them ukuthi mase befuna ukuyishadela nawe bashade nawe, and then impilo yakho izohlezi inokungcola phakathi, izohlezi inokugcobha phakathi. So it wasn't just a dream. Ubona kuchiphazeka kuchitheka igazi, kade usempini, kade ulwa wanqoba. Hello, yazi ukunqoba kwakho kusho ukuthini? Kusho ukuthi nawe ke you are fit enough to join the occultism, you are fit enough to join the satanism, you are fit enough ungabasebenzela, because wena uyakwazi ukuchitha igazi, sekusho ukuthi bakuphuzise nje kuphela. You have passed the test, usuphumelele. Sekudingeka nje manje ukuthi wenze umsebenzi. Uzolala uyavuka futhi ubone enye into, uzibona uhamba kwenye indawo, uzibona wenza ezinye izinto, kanti ubusy usebenzela ubumnyama awazi. Ubona empilweni yakho wena u-DJ, vele unandisa wenza unandisa uyanandisa wenza ukuthi abantu abaningi bajabule bayakuthanda nanani, kanti you are busy working for the darkness. Ubusy usebenzela ubumnyama. Because the more you're spreading this music, lo nama spirits obumnyama, abantu mabeza aholeleke mesidlala ingoma buzubaba, umuntu asuke esekhaya kubo, asuka agijime athi uzolalela wena. Kufika uDJ bani afuthi ukuzolalela wena, uzothi sifikile in that club, in that tavern, ebese yaholeleka ekuthenini aluthekele, ekuthenini aphuze utshwala, athi sephuzile utshwala bese yadwela. So lo muntu lo use initiate to many different spirits, athi selambile sephuzile utshwala, esebanja amamanchizi, alihaleleke ekuthenini adle oma space, usedla nensango njengamanje. Lo muntu lo libele holeleka ngemoya eminingi yahlukahlukene, emoya eminingi yahlukahlukene ngesandla sakho wena, ngalo yamculo lo ospreadile, ospreader towards that person's ears, and then ngokuholeleka kwakhe eholeleka kuzo zonke lezo zinto uzogcina efele kuphi? Efele esonweni, nawe unesandla ekufeni kwakhe. I promise you that. So you are busy working for the darkness without you noticing it, without you knowing it, without you realizing it, for a matter of fact. But usebenzela ubumnyama wena, and the more usebenzela ubumnyama buzokugcina usebenza lana, ufukuza, uyisigqila sakhona, uyisigqila sale tavern, uyisigqila salomphathi, uyisigqila salomuntu othwele ngabantu lana, bese nawe ngelinye ilanga you will surely and surely die. Because you are busy influencing people. You say, ngimculi, ngimnandi, ngicula ingoma zamaskandi, ngicula ingoma, ngishaya igqumu, ngishaya ukuthi nokuthi, kanti cha, bunge ngoba nje u-DJ nje ofamous, owaziwayo, othandiwayo, othandekayo, but you are busy working for the darkness. So it wasn't just a dream. uNkulunkulu usheshe ukubonisa lento ingakenzeki, washeshe wafuna ukuxwayisa kungakafinyeleli lapho. Umbuzo uthi uxwayisekile yini? Ubonile yini? Wa-understand, wa-realize, wase wenza okufanelekile nokulungile ukuze kube njani, ukuze kube kuhle kuwe. What did you do? Did you just let things be? Did you just let things flow? What did you do? Wake up and crush that dream. Wake up and crush leso sibonakaliso. Wake up and crush whatever. Uzusindwa, crush ukuthi Nkosi ungalinge kwafezana noma kuthiwa yini. Whether you remember lelo phupho noma ukukhumbule. Kuyenzeka uma uvuka ekuseni uze ukuthi umphefumulo wakho uyasindela. It's serious le ndaba le. Ucele enkosini. Whether ucela ukuthi uNkulunkulu akukhumbuze, engakukhumbuza during the day, mhlawumbe ubusy uyawasha nanani, engakukhumbuza endleleni yakho uyazihambela, mhlawumbe uyadriver or wenza ini nanani. But the fact that kuyathinteka kuwe emphefumulweni wakho ukuthi no man, this is way too deep, that is when you will need to come to the Lord. Uthi Nkosi ngicela ukuthi ungisize, ungalinge kwafezeka lokho, ngicela ukuthi ungisize, kungalinge kwenze ukubi, ngicela ukuthi ungisize baba, wenze konke okufanelekile ngoyintando yakho. So bekungelona iphupho, bekuyikusasa lakho. Uma sekwenzeka uzokuthusa kakhulu okudlula ephushweni. Kasi nje benami
Inibusise kakhulu bantu baNkulunkulu, niqaphele uNkulunkulu uJehova umdali wezulu nomhlaba uyakhuluma, uyasizana, uhlalele ukuselekelela ezintweni zonke. So ngihlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isolo, uNkulunkulu ebuthanda ubungcwele. Ngicela nje ngidlulisele amazwi nakwabanye bathole ukuphulukiswa. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona, which is TikTok, uLihle Ithemba, Instagram, uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. And then on Facebook, uLihle Ithemba Mzobe, where there's short writings for abantu abasebenzisa free mode. And then there's these 10-minute clips akhona ku Instagram naku TikTok, as well as abakhona naku Facebook. Nazi ukuthi kulo 10 minutes kusuke kunomyalezo la ku YouTube, where I leave the link ngezansi so that uzoba led to come here uzothola the full message, because lapha ku 10 minutes it's just a summary enzela ukuthi uholeleke ekutheleni uzothola umyalezo ogcwele ngokuthi uthini uJehova. So Nkosi nje benani ngibusise kakhulu manje sephakade. Amen.